Ayo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi umntimantu mabuyu bambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger Cream de la Cream ufuna ukwenza sure uthele itswayi phakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a burbly king mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome, Jamini. Shendere bobo. Shipopo. Shi. Take me straight to the couples. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana Kings bathi umntimandu mabuyu bambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Asithanda ngempela angempela udale slow jam usifikile yabona uMaskandi ngibe nephupho uMaskandi usazobusa yezwa ngoba anginakulo nyaka bazohlukanisa unyaka ukhumbule abalandeli bamaskandi abasabi ukusupportana futhi bayawusupporta so mawukuthi hip hop ayinama supporter or ama supporter hip hop asupporta ngomlomo izohlala hip hop iluza yeah mawukuthi ama supporters whatsoever le abathi bayilwela bayibuyisa besupporta ngokukhuluma bepepeza hip hop is dead, hip hop is not dead, Kwaito is back, Kwaito is not back, Mapiano is leading, Likompo votani phela sibone ukuthi you are the best. hayi vote elisho hayi And uMaskanda ucelwanga ukuthi uvote uMaskanda wavela wabona ukuthi mawuhlangana uba unit amaqhawabo ayohleze ebusa kanti uthando lami awusengithanda ngempela awungempe udale pom pom kompo bafo sanibona ninjani man ningadina sister angazi noma ukhona ni highway okhona ngalana ingwenye highway cause silahlekile man Lahlekile. yeah Oh no. Yabona ko strategy esisilandelayo. yes Jigas. Jigas. Alafeka. siyabonga Anyway, ungasebenzisa nefone yakho mas. oh for navigate Yebo. asinathatha I'm not that. yeah asinathatha man Nje ngizohamba futhi ubuza ngapha bazokutshela sisebhizi khona sisakhuluma na sorry man usupport Chelsea support ngisupporta wona phela hayi bese support team right bese sister wena ubani ngami Ndingusinazo mnigama. sinazo mina ndinguking wena my brother bani omelos hayi mina nguking Melus Melus mfethu futhi ubugcina ufuna indlela la wangazi angathi ngisachaza Melus hawu ngathi mhlawumbe ungaqhubeka Yonke nyani makaqhubeleke ingxaki khona silindi. sinazo ngihamba ngemoto Oh okay. mina kodwa bengisabheka nje ukuthi indlela soyithola yabo le moto lemnyama le emlaphana Oh yeah. eyami Oh okay. ukuthi uyithatha imoto mase Then uyaqhubeka uqhubeleke uzophuma kulula ukuhamba ngemoto and ngifuna ukunilift hayi Siyabonga bese request. nizoyista imali akunankinga so phinda Phela sithole masambe toho ngathi uyasiphazamisa. okay sorry mfethu ngicela ukunibuza nje a few questions mfethu bese ngiyamdedela ngicela bhuti wami mayelana nokuduka kwakho hayi nokuduka kwami so thina mfethu sisuka eNgwenya University of Filming and Art so into esambe senza sambe sibuza abantu imibuzo for iproject ethi end so nje ngizocela ukubuza a few questions bese siyamdedela bafethu ungadina bhuti Uzobuza yena yedwa ndithi. nobabini mama Oh okay. Ayikhona. Qaba. so wena my brother ngifisa ukwazi ukuthi wena noSisu Sinazo niyathandana siyathandana ungathini oyithanda ngoSisu Sinazo ngikuthanda konke nje ngaye ungiphatha kahle umuntu ongiphatha kahle
Nginika isikhathi yonke into engiyifuna ngiyithola kuyena uyangisupporta. Uphatheke kahle nje manje. Ngiphatheke kahle kakhulu nje futhi ngijabule kakhulu. Njengoba usibona siyimele nawe sisahamba nje Yeah. futhi. Sister Rona ngathi inoyithandayo ngobhuti. Impatho yakhe sana. Senja content ngayifumani. Andithethi ngemali ke Kofi. Olwathando. Yeah, Yabona nina ngoba ni celebrate Valentine nge-14. Yeah. Ndiyiphila every day. Ngiyatshela mbosi. Awuthemunza ngani? Hayi lokho sekwasendlini sekwahlela kimi uyena wenza ukuthi gcine ngenze yonke Kuba iValentine every day. So izipho konke namhlanje nje olunye usuku leValentine. njengoba usibona nje asiphazamisa impela siyakhona. Busukulwa qawe. No, Into enhle. Ucacisa ukuthi kahle kahle ngiyokwenzela umuntu wami into especial. Yebo. And into enhle enziwa yiqhawe kumele ibhalwe emlandweni ukuthi kunabantu abaphila njengawe. Ngiyayithanda lento oyenzayo. So ngifisa ukwazi kuwe sister, in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani ubhuti? Hayi papa ndimthemba 99.99. Ayi wena. La percent nje ilanto yoba. Ilanto. Otherwise yena 99.99%. La 1% unonobangela. Lanto nje just in case Yeah, of you know, emergency. We don't say pha. Wena sister ungathi usithemba kangakanani? Nokuzithemba kwami Ewe kusithemba kwakho. 100% sana. Yo, usithemba gqithi. Jonga ngingibani kanti mina? Usinazo. Ngithanda xa ushona. Yebo, usinazo. Ngimlo muntu. So sister, ukhona nomuntu omunye umuntu ojola naye ngaphandle kabhuti. Ana kaka. Uye yedwa. Kuyedwa. Ningawari ngisebenza naye. Ya nginokudriver nami. Lozikuta zasePicken. Yabo. Okay. Asambe kana. Maphela ngaka usesibuki masese. Wena my brother in a scale of 100 ngathi umthemba kangakanani usisi? Hayi ngimthemba kakhulu impela u100% futhi uyadlulele. Kuze kweke. Kuze kweke. Bacacisele la direction obuyifunile ngathi ke uqhubha. Wena my brother wena usithemba kangakanani? Ngiyithemba kakhulu futhi 100. Ukhona nje umuntu ohlekisana naye ngaphandle kaSisi uSinazo? lutho nje umama phela nje ubuyibonela nje. Hayi inhle lento enenzayo. Ikhona into efisa ukuyixolisela bhuti mhlambe kuSisi uSinazo owakwayenza ematyotyombe. Ngabe kuyaxolisa ube khona mfowethu manje inkinga akukho engakwenza. Sisinazo. No ndandike ndazana. Ubone lampazamo nje esili mistake onkumuntu ayenzayo. Wayeke wanibhaqa nomnye umfana so but yayingeyonto 10 because sasilele nje once so wanixolela ke ngobuthando ilento esibayo. Apha awafethu ngithanda nje ukuthi niyakwazi ukulungisa izinto zenu endlule fethu. Ithi ngimdedele fethu. But sister, if you could find out ukuthi ubhuti uyacheata ungenza njani? If you could find out ngoko. Ngalona bebomvu. Hayi khani ngalona bebomvu. Hayi ngeke kadloko. Asoza yenze. Asoza. Yeah, I know he's a good guy. When my brother, if you could find out that my sister is cheating ungenza ntoni? Ingoba ngeke ngisazi ukuthi uyophinda kwenze lokho. Emva kokuthi kwenze yathi sakukhuluma lokho. Angicabanga ukuthi sengakujabulela mase kuthiwa kuyavela njengamanje. Ngiyajabulisa. Ngeke. Ngeke impela ungangiphatha kabi kabuhlungu. No. Usukhuluma cha. Wethu angifuni ukundisturba. Uthando lenu luhle ngiyalijabulela futhi ngiyalithanda and nginifisela konke okuhle. Ngicela unganibambezeli njengamanje ngoba Ngeke nanze yibona. man hayibo akuyona hayibo boyibo. Hayibo lela bhasi lambathi hayi. Buka le moto yapi? Ayizile hayi. Ayizile. Pho ijikeleni lapha. Mfethu awuve. Hayi sister. Pho ijikeleni le moto yashwela le. Hawu musaniqamba amanga kuyona imoto yenu. Inoba kaloku ubonele. Hayi. Hey, nale nizothe yenu. Nale nizothe yenu. Okay ke. Kunento okay ngidile ngiyangidedela ithini ngidedele nambe. Kunento esiyenza ukuthi loyalty test. Loyalty test uthiwe by switch ama phone for 60 seconds. Wena bhuti ujonga ifoni ya sister ukuthi ufletha nabo bani ku WhatsApp. Mawukuthi uyasebenzisa uFacebook isongena nakuwo. Mawukuthi uyasebenzisa uInstagram isongena nakuwo. Naye a check efonini yakhe angithi wena ujoli namuntu awucheat u right u clean. Yeah. I-directions izona iphelile into yazi. Dlule kudala lapha ngisekho lapha. Hayi ngoba sengidlulileke lapho usesicela indlela ngathi siqhubeka nendlela. So awunankinga ne-loyalty test. Hayi Mina nayo ingxaki because I mean siyathembana nalomuntu ingxaki yami leni. So ayikho into oyifihlayo. Ayikho sana. So nawuna ngxaki. Nix. Pho waye umuntu wakho ngathi unengxaki. Anginayo inkinga. Ayini indaba ufuna sikhombise nini ukuthi sithembana kangakanani? Awukhombisi mina ukhombisa umuntu wakho. No siyathembana. Siyathembana manje yini ufuna Okay, sikhombise? sesibone. Hayi ngeke. Asambe. Awuthi usuzwa ngecherry manje. Asambe.
Awuthami Vele bajwayele ukusho njalo Awuthami akunankinga mama. ungayenzi lento ubani indoda kanti kule relationship. Awuthami usukuphoqa amajita. Sister asibheje. Okay. Uyajola lo. Asoze ngijolene. Funa sibheje malini? Sofuna uzolalela yena manje. Asibheje 100 rand. ayikho inkinga. On the table. On the table. Okay. Uyiphethe lapha 100. Ithi ngilanda emotweni. Uyiphethe lapha? Yeah, so ilanda nayo emotweni. Imoto yami lesi ipakile. 100. okay. Iphe yenu 100. Lapha ebhekini ngoba. Okay, cool. Ngoba nama ngikhiphile ngicela umela. Woza fethu. Kuma bani? Hey, asimeni phela siyenze. Let's phone. Yeah. Thank you na sister. 100. Futhi mina yazini, makuthi aka cheat, ngizokwenza kube 200. Okay. Wena makuthi uya cheat, uzanginika 100. Letha bhuti. Akho stress. Papa, khawuthethe no papa. Baby ngicela umphefoni. No, emgama khona. Angeke uhambe nefoni ecishile emgaqweni. Iwesi bendiyitshajile emntwana Iwesi. ibe bad lento. Andithi lula. Ndiyakuthemba mos andithi yazi bandethemba. Masimprove Kodwa point. sikho isidingo sokuthi sizosikhombisela abantu. Ntom ndicela umphefoni torho ndingene esingcobeni. Ndiyacela ucela nje mandithi. No, ucela nje. Ngibuyele endlini. Awuzuyenza kaloku. Yini? Ake xa bunyanisile ke xa. Hawu kutheni? Wabhevisa komntana ngoku. Chini. Akayazi? Mbeka lokho. Awuzangimxelela. Shi. Nansi. No, ndibuza kuwe mntaza. Because mina ndiyigiyana se-Eastern Cape. Ewe. Ndiyayazi le way, akalipondi le way ukuba Xa busemva hlala. asamsani nale way Xa yayi. busemva Hayi, ngeke Ngena la ngathi wathi siwahamba nabo. No, but it's our culture in Eastern Cape, hayi man. Theni? Ngumntasa kaloku Oh, lena. kumele Let you tell. Oh. Soqala ngeyakho. Okay, no stress. Or siqale ngeyakho. Awungaqala ngeya. Hawu mntaza. Hayi man, mina teacher. Phofu iyayazi phezu ngam. Ningani sikhoma sayo right? Ya ngenzela ukuthi uthinta ifoni kahle uzobuya sithatha. Uzobuya bese ngalisandla kuphela. indaba bamba isikhoma sengane. Na WhatsApp. Base ngithi type uzotype la makuvela igama lakho la ungitshele. Makuvela igama lamanye amagweja la ungitshele ngoba lawo magweja yiwo azobe nyonyobela umuntu wakhe ndibuba ngithini. Nipampila ngesana. All right, my name is King Ginger Cream de la Cream. We're on WhatsApp right now. We're about to tap the trend. Stop lapho uthi I love you. Ngikhalele mfazi. Awukakazi mqeqeshe ukuba thina ekoloni kanjani lewe. Uvela wena? Uvela mina. Oh, delete lapho uthi uthi sex. Mina uyithetha umuntu wesex nabani. Asiyenza oko. Oko. Sivuke ekseni. Mina futhi. Delete lapho uthi money. No ayikho ndixelele Themba mina uyandithemba. Uthemba lo. Themba mina papa. Hayi kusavela mina futhi. Delete lapho nje yami. Faka i-emoji ye-brinjal, faka i-emoji ye-benches, faka i-emoji yalamanzi athi qwa. Ndisendela yena mos lonto. Bobo, mele kuvele yena. Okay, akho ngxaki. Kanti ayibo. No, kaloku Injini yayikhafula la we. Jonga. Isa operate. Oh uwe lo. Yeah. Yini unokuyibonga yini awukazi wabona namanzi ezulu. Amanzi ezulu. Delete lapho. Noma ngabe beselisebenzini. Delete lapho type uthi come outside. Hayi bonjani ngobu. Njalo. I mean mhlambe ke okay. Hayi. Yini? Uvela mina futhi. Wenzani nalapho lokho uvele njalo. Delete. Type uthi I miss you fake ne right. So sister lutho ne. No sana indlela endihappy ngayo. Yazi lengoma le ethi ngihappy langkhona. Ngiyatshana iculela mina langoma. Kusavela mina futhi la. Sister Facebook uyawusebenzisa? Andisebenzisi. Instagram? Cha. WhatsApp nje cha. Iyo le phone bikhala? Iyo. Ikhalelani? Ithini? Message ithini? Hayi message. Amshongo mama, ingomama. Cause bethe uzongicheckisha. Xa ingumama ngabe uthe DS thandwa sami or DS analami. No, account itheni ndixelele. Mama wakhe, umbuzo useku. Wada umuntu wakhe ifoni. Awuthi amhlabela umntwana ngeyakhe. Mama. You'll never know. Aniyoyike group yakhe. Cha. Khosi ifeni. Makwata. Wakethu. Papa. Ngihamba iphone. Ndilibele.
Siyahamba ke manje. Uthemba No, kufuneka uyivule kaloku mntami sizogqiba sihambe. And ixesha liyashiya ndixelele ngicela uyivule sihambe. ungamnika isikhwama kubambele. Naye uzobamba ngesandla esiyi-1. Siyazama ukuyi-onisa nayo. Hey, i-on le phone mfethu. Faka nje ilokho, hayibo. Hayi mntami Yibo. noko ndiyayazi mos ne-password yakhona. Akasathi siyiyo. Ishintshe Funa notshintsha kubambele. sana. Funa faka Yawubani esikhwameni. bambele. Faka esikhwameni. Ungayifaka esikhwameni sami. Okay, sister, good shots. Now what's up? Hey, uhleli ubala. Mangithi type. Kaloku ndingu-hard owner. Yes, sis. Eyam le ndoda. Mangithi type uzotype la. Makuvele igama lakho la ungitshela. Makuvele igama la ezinye izinja la ungitshela ngoba izulu zidla umuntu wakho. All right guys, woza ngapha. All right, we're on WhatsApp right now when you're about to tap the trenders. Tapa lapho uthi I love you. Abakutshela now Sam. Bayi lutho abangisheli futhi. Lotho. Awuyivumi leyo nto. Hayi. Awuthi now Sam outside Ayenziwa le train. nto leyo. Ayenziwa lento engigwela ziyenzi leyo nto. Yini sister? Yeah. Velani? Kukho unosi ekoneni sana. No sekhoneni. Uthi I love you kuno sekhoneni. Kukho nothandeka Magwinya. Akungane. Yeah. Kukho nalo ke. Okay, ngocacise ke. Le kanosi. Angithi uyazi ukuthi mama ngiyasebenza nestaff. Okay. Yeah, abantu engisuke mangabe ngifuna ukufona, ngifuna ukudla ngithi abangilungisele ngingakafiki. Manje uthi So uyabathanda. ke uthi yamthanda xa gqiba ukuvula. Sidlale. Maniqeda ukudlana imese niyathandana. Azizana ngisuke ngiyothenga amagwinya No, mntamjonga. Ngunosi lo. Mm. Xa igqiba ibhanosi ekoneni, xa igqiba kukho nto. I I love love you. Yeah. Andikangeni ngaphakathi. Yes. I love you. Kusavele I love you. Deliver ukutya Yeah. uthi ngiyakuthanda Nkosi. Undisela ukutya ndiyakuthanda. Cha ngisuke ngisho nje njengoba wonke umuntu ukuthi ngiyakuthanda. Njani? Hayibo. Ngizothatha ukudla. Okay njani? Nanku ngicela umxolele mntana. Ngalalela. Andithi wena usho kumuntu wonke. Ewe. Ngicela umxolele So kuyona ngisho mntana. kumuntu osuke Elele. uthatha ekene suke sikukhuluma. No, but kutsho wena. Fanele usebenzise undiyabulela mos ndiyabonga. Not ndiyakuthanda njani? Ndingangena mos ndamkelekile ndithi. Andithi akho nto enenzayo. Ndingangena. Ngena. Ubona izolo mos lo. Mm. Njengoba izolo bekufanele ndize mna kuwe. Wathi wena anakhona pho deliver khona stuff. Siso stuff. Umsapho lo muntu futhi akana energy phela ngoku. Niza kwenza ntoni zawuthini ebantwini? Cause ngeke kumele phela engena energy. Kade ethe izolo atye namhlanje. Cha istaff. Izolo. We had an agreement. Iveki yonke kwengumuntu ethi hayi mntwana msana andikwazi nokuzile. Kanti uhleli no. Uke ngahleli naye mama. Benenza. Chabe kwenzeka nini mna? De ufike ibethe uzongiletha ukudla ngeke ngibiza ukuyethe endlini. Hayi Thatha maseyahamba. into udriver zabhakhiza kwa Uber Eats. Udriver zami. Sithi kusimpholo. Hey, angasi nje ngifonela kodwa ngicathi semsebenzini njalo manje ngibothe zobuthola. Sana wazi newe about zakhe. Umuntu engihlala ngiodekena njalo ngiyazi. Awuthi amkhuluma iqiniso first. Ngicela ungene la ku Ayenzi media sense sibone lokho. izithombe. Iwesi khona nezithombe zifakwe kwi-file olokhiweyo. Ivule, ayivule. Ngicela undivulele Vule, yona. vula leyo file. No mhlawumbe Ivule. ukudla cause Sister, saloqhubeka ujole nalo. Asoze. Saloqhubeka ujole nalo nje umbona ukuthi Makayicacise. akakuhloniphi. Yeah, icacise. Yabona xa uzondivulela le file. Awu3 lamantombazane. Yeah. And ngicela uNdrisand wami. No, masivule. Ah, ngilonde ngikhuluma. You can use the fingerprint yakho mas. Hayi lutho. Sister, ngicela uNdrisand wami. No, awuzuyenza kodwa lento leyo. Awuzondihlaza ebantwini. Angeke ngithe mina ungalaleli labantu Ndicela undivulele. Because no awuzukwazi. Bayeke welcome. Bayeke. Cela udimole fana. Ngicela undivulele fana. No ngiyeke. Ndivulele fana yakho. Ndiphe ifoni yakho. Angeke sakwazi ukufona yami. Ngobani? Kukohlukana kwethu. Asinazifihla ndithi mina. Eyamfoni ndiphile. Ndiphile emfoni. Kuthi wena ungazindiphe yakho. Kuphela kiwaphi ithombe? Ngena ezithombeni into wrong. Akho nto wrong. Evidence. Andithi wena akho nto ifihlayo. Yeah, yokuthi awucheat. Akho nto ifihlayo andithi. So ngicela undiphe ifoni. Sister, ngicela imali yami ndotaxi yalo. Awona ne. Hayibo. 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 Hawu. Ndiphe ifoni yakho. Hawu. Hey baba, uyapi? Ngifuna imali yami. Kwenimela kathi ngike. Ndivulele ifoni yakho. Hayibo, ngifuna imali yami njalo. Cela undiphe.
Sister sazoqhubeka nijoleni. Ndifuna eyakho andifuna yami. Hayi yami ungayigcina yena ntutheni ngicela indlela yakho. Sister sazohamba nalo. Asoze. Lethi isikhwama sengane baba nefoni yakhe. Ake ndiphi ibhegi yami. Lethi isikhwama yami nefoni. Habo khulu. Ngicela ndiphi ibhegi yami. Yeah. Ndiphi ibhegi yami nefoni. Lethi pack wena. Lethi pack man. Nale jacket futhi. Yabo wena uma uzoqhubeka kanje ngizosuphuce nale jacket nefoni ephaketheni. Hey. Hey wena. Ungikhala Phansi. ixesha elide kangaka. U6 years wonke. Nale jacket ngiyayifuna. Ndiphi ifoni yami. Keep phone. Ungikhala kaka. Ungikhala kaka. Keep phone. Ungikhala kaka. Yeah. Ungikhala Keep kaka. phone man. Yeah. Pressele phansi kanje. Ngicabanga nale jacket inhle. Ngiyayithanda ya. I-jacket kaba. Uyayithanda? Noba ungayithatha. I-jacket kaba. Ungikhala kaka. Ngeke I6 years ngeke wonke. uyakhala. Bengizoyithatha. Ngiyisupport iChelsea. Ngisupport Tottenham. Bekufuna usithathele. Awuzunibethe ngenjangento. Yeah. Yeah, ikhumuli lethe. Uyayithatha. Ilethe. Nathi jacket. Hayi mphuce ngiyayithatha. Ayithatha. Ayilethe. Hayi mina ilethe. Ilethe. Ya, ngoba ngifuna uyigqokela. Ngifuna ukukunyisa wemelusi. Uyigqoka angisupport impela iChelsea. Kuthi phezulu. Ya. Phendula Ya, kaloku bamba. mkhulu uzokwazi. Bamba. Phendula Ujwayela kabi wena. Bamba la sister. Ngifuna mbambe ngifuna ngibuke ngiyigqoka. Mbambe umpitshezele phansi mawuthi uyabhaquza. Boys and U6 years wonke. No yima. Soziqinisela. No worries, sister. U6 years wonke. Ngahlehleli nje empahleni zami. Hayi ngamani uthi ndihamba nabo ke. Hamba la. Ngizohamba nabo ke namhlanje. Awunginike ngigqoke. Nansi. Young man. Yeah. Uzambambela msisi. Yebo. Kaloku ndithi wena. Yebo. Ndithe vula kwefoni yakho zange ndifuna into ezininzi. Ya ngathi ngiya kwi-training ne? Okay. Cap. Tethelelwana. Sazobuka wena. Fanele ubuke i-training eChelsea la. Mpaqaze kanjalo. Mpaqaze. Buka. 1 2 Sister sazoqhubeka ujole nalo. Asoze. Asoze. Angixoxa njoye. Afuthi uyangicafukisa. Ungaze. Cela usasamfundo. Ngitshela. Ndithi kuwe ungaze. Yandifanti. Ndithi unga. Asengihlubene. Angeke sehlule. Senihlukene. Angeke kwenze. Nyambosa. Angeke. Awusenamuntu nishimane nyambosa. Ulate. Sister Mina kwenu phumile. phumile kulo asambe futhi. Mbambe lo welcome. U6 years wonke. Hayi sami ngikhala kabi. Leli sonto ngina. Manje ingene intoni kona ezinzulu. Ngiyayithanda sister le jacket. Ngikuthanda mawu kanje. Showcase. Ngikhumbuza yena loyal sami. Ese right. Nothi ngoke lento engingayazi. Ngikukhumbuza yena nisajola. Sisathandana andazi ngoku. Ubufuna ntoni kweli gqwetsha? La nto bandishiye omntase eKapa ndizobhizinenzi. Ha. Zinje ke nzulu. Iwasi sana Hayi sister hayi. Phume emazulwini. Hlala emagwejeni. ndimkile. Umkile mntana. Ndimkile. Ungaze uphi. Hey wena. Nalateke yami bendikuthengela yena uyibuyise ngixhela kabi. Le jacket yayithenge nguwe sister. Ngiyayithenga ndini. Hayi akunankinga. Akasayifumana. Ayifumananga. Ngixhela kabi. Ekse take us straight home. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream Della Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake.